Uzohlolwa ngokomqondo umama olale nendodana yakhe eneminyaka ewu-12. Ngibingelele kuphi nakuphi la finyelela khona le channel yethu eyunqa phambili umkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu indaba wengane zakwethu. Owesifazane oyiphoyisa osesithombeni kulindeleke ukuthi ayohlolwa ngokomqondo laphana wengane zakwethu, yize icala livuliwe estation zamaphoyisa ukuthi ulale nendodana yakhe. Kubikwa ukuthi ke lo mama ubengaqondile ukulala nendodana yakhe ngokwembiko esitholayo ngokomthombo othembekile ukuthi lo mama ubekhonjwe ngeyinhlokondlela zezibhamu wengane zakwethu ukuze kuthiwa akalale nengane yakhe. Mina ngiyafisa ukuzuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula emva kokubhutshuka kwale video lo mama ezitika nengane encane ngocansi ke lapha na wengane zakwethu. Into ebuhlungu kakhulu ke leyana wengane zakwethu akuyona into ofanele ukuthi ihlekwe noma kube ivideo abantu abayitrendisayo. Siyi-channel hamba phambili umkhanyakude sithi siyabonga. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucenze subscribe cenze nebell ukuze uzothola njalo ama notification mas poster ivideo nje. Siyi-channel hamba phambili umkhanyakude sithi siyabonga.